Yeah, sanibona. Yeah, sanibona. Oh. Yeah. Oh. Yeah, sanibona. Ufowethu wasengenile ngicela ngaphume nginoshumi announcement. Nginaloshumi 2 announcement lana bafowethu. Yeah, nginaloshumi 2 announcement la bafowethu. Kuyaphila njani? Mshana kuyaphila, bafowethu kuyaphila. Lana bafowethu ngizokhipha amathikithi. Kodwa khona phela kumele kube ukuthi content yenzayo. Yabo izinto eniziphendulayo ukuze ngithole amathikithi bafowethu. Namathikithi amahlanu akwaDukuza. Imbenge Maskandi Festival. And ngizonika abantu abahlanu abazokwazi ukungiphendula. Nginamathikithi awu5 bafowethu akwaDukuza nge-15 November. I thought you uyaXhosa. I am Xhosa ndiyathetha kalokho. Sandiva? Nginamathikithi awu5 bafowethu. Ngifisa ukunika abantu abawu5. I'm ready to respond. Okay. Nginamathikiti awu5 bafowethu. Funa ukunika abantu abawu5 abazophendula imibuzo engizobuza. Yeah. Imibuzo engizobuza. Bese niyiphendula ke bese ngithola itikiti. Safuna sifike 200 lapha. Ngicela ngishare live nithephe lapho ku screen. Share live. Ngitshele nongazi bafowethu. Ayithi phela bafu ngisafisa sibe baningi ukuze kungabe ukuthi khona abathi sebefika ngokuhamba kwesikhathi bethawu. Besingazi, yabo? Ngicela ngishare live. Share nomngane wakho, share nobani. Yeah. Ziyakhala. Yethi umtuba nje. Bafowethu nenze njalo share live. Tshela nongazi azi. Ngiyabonga lapho nginqobile eMkhaliphi. Share the live with more than 5 friends. Thank you. Ngicela ngishare live. Ngishare live. Amahle ngicela ngishare live. Awukawushare live. Phela awathola ukuthi uba ufike eqala ngoba ngi-announce ngalento yabo. Nina nizophendula into engizoyibuza bese kube ukuthi uyitholela i-ticket lakho. KwaDukuza awuyeni wethu nazo bafowethu nireport nishare live bafowethu. Sizoshutha na kuleka amadubu lokho kusohlelweni tripping impilo yaserious njoba sesibuyele emakhaya nje. I'm not sure ukuthi sisazokwenzani bafowethu. Ngicela nishare live bafowethu. Lana ngizokhipha amathikithi amahlanu okumcimbini awuzobe ukhona maduze yabo. Ngicela niqhubeke nishare live bafowethu. Ngicela nishare live bafowethu. Njani ndaba? Okay, ngithola ikhadi. Leyo game midlalo noma? Midlalo. Oh. La le khona. Bafowethu ngicela nishare live bafowethu. Sikhuphuke njalo. Ngizokhipha amathikithi amahlanu bafowethu. Amathikithi amahlanu omcimbi ozobe ukhona maduze yabo. Ngizobuza nje imibuzo. Koba nemibuzo nje nizoyiphendula futhi yabo. Umcimbi wana ngithi yabo andabazi khona abaziyo ngenxa ukuthi bayafika kwi-account yami bebona ukuthi imuphi umcimbi engisuke ngiwuphusha yabo. Ohleze ivakashela account yami yazi ukuthi umuphi umcimbi engikhuluma ngawo. Kuleka nqobile ngizokwenza nje mana. Nakho ngivela uyavela gazi.
Vele njalo indaba futhi ngicela nishare live futhi niqhubeke nishare live like lapho like. Uzombu. Futhi kuyaphileka? Siyaphila futhi njani? Siyaphila nathi futhi. Hayi sikhona. Siyaphila nathi. Bafethu ngicela niqhubeke nishare live bafethu. Asifike 300. Asifike 300 bafethu. Ya benginesifiso sokuthi kube ukuthi sibabuze imibuzo sibone ukuthi banalo nilwazi ngawo lo mcimbi ozobukhona. Ya ukuze umuntu ezewinela ithikithi. Ungawini umuntu ongeke ezefinyelele emcimbini futhi akuwini umuntu oze emcimbini. Onesifiso sokuya. Onesifiso sokuba semcimbini. Kodwa amandla ngavuma. Ngicabanga kodwa ukuthi makukhona wena bhuti bosh bebone izinto esoyibuza ngoba izikhona la kwi profile picture yakho. Futhi angikhumula isigqoko. Athi ngifaka ukhuza imhlolo. Okay. Uma ezokwazi ukubabuza imibuzo kodwa. Ngathi bakhona uba nelinye ithimba ngilibone livela la kancane. Oh ya. Ngaloma ubhutiza ukhona la. Sojo. Ya ngibabona. Hayi shuthi mina ngivele ngewindi. Oh ya uthi ngifaka ukhuza imhlolo. Manje. Awakasekho naye. Abangalikweni olusi ngohodwa. Kodwa yini khiphile. Kisho eMadrid. Yes. Isitakathe ngizisikhiphe lesindweni. Bafethu okay ngizoqala ukubuza umbuzo oqala. Ngicela niqhubeke nishare live bafethu. Bafethu ngicabanga ukuthi ngizoqala manje. Cela usho but mase kumele ngiqale ngoba nginayo imibuzo mina esekhanda lami engifisa ukuyibuza ukuthi bafethu ngicela ukuthi ube ukuthi umuntu onaso isifiso sokuya emcimbini kwaMaskandi and ngicabanga ukuthi uma kuukuthi uyayibheka i-account yami usuku nosuku noma mhlambe udlulisa izinsuku ezimbili uyicheck ubuke ukuthi ngiposta ini namhlanje ngicabanga ngiwapostile ama video futhi ya aze mabini wayo ngumZulu phaqa khona into enjalo ngicabanga ukuthi kunjalo bafowethu uma ukuthi unesifiso sokuya emcimbini ungathanda mhlawumbe kubuthi ubungenawo amandla okuthenga ithikithi kodwa unayo indlela yokuthi ufinyelele khona ngicela uphendule bafowethu. Umbuzo engizoqala ngobuzo bafowethu oqala ukuthi imbenge Maskandi Festival Ibaba nje wayithile. izobe ikephi nendawo? Ngicela ungichazele. Okay siyazi ukuthi izobe kwaDukuza kodwa kuphi? Oyishaka vini. Sephendulile usenamile Matondo.
unangu usenamile Madondo thole qala ngicela ubhalele yini manje ngase ngiyusa lento le ipage ngizocela ukuthi nilibhalele bafowethu mayelana namathikithi ilele libhalwe njengenkosi la ngiyalibo ngizocela ukuthi nilibhalele. Okay, so bafowethu uMahlophe nguye he nguye ozobe ebabheka othole kuqala lapha phezulu osho kuqala ukuthi uShakavile usenamile Madondo ngathi yabo SM Zulu Brothers Zulu Proverbs sorry umuntu ongayicheck account yami ngiyambona mina cela ukubuza igama lomcimbi ngiyabona nje ukuthi uyayivelela ukuthi kahle sho ukuthi i-account yami awuyibheki angeke ngikwazi ukuphendula ungayibheki account yami ngeke nje ngikwazi ukuphendula bhuti manje ungishaya ufuna ungishaya kodwa kahle lapho bafowethu ngicabanga ukuthi ngingayela kumbuzo wesibili bafowethu umbuzo wesibili cela ningitshela umculo yedwa ozobe khona cela ngitshela nje umculo ozobe khona ngalolo suku kwiMbenge Maskandi Festival Katsheni uzobe khona Alexander Duport Katsheni uzobe khona siyabuthenga utshwala ehasilobole kasiganywe kasakhile emakhaya ehasondli nabantwana yani yeko silawula injalo ndaba ibhinqe lidimyo ikhona into enjalo yaba mfowethu injalo ndaba futhi kusamathikithi awu2 njalo sawenzile Ngizoloku uzokubona ufike Nkosi yami ufike bafowethu nifike bafowethu emcimbini nifike bafowethu ngimcela wayephisana ngamandla ami kodwa basho kuqala nje ngaku-screenshotela ngikutshengisa yabona unqobile Mkhaliphi usho sebe ufike kwabo Alexandra phezulu ngisho ungascrolla nawe wathi uGatsheni uzobe khona kwaba ngezansi kwabulusanda dladla wathi uNdoni kwase kuthi uthando lethu Ximba wathi uKhuzani kwase ma kuba nguwe Nqobile Mkhaliphi ngowes4 unumber 1 ulapha phezulu ungascrolla nawe bheka hayi ngoba nginakho ngidla amandla akho mina Okay, but ngicela ubuza umbuzo olandelayo. Ungawubuza. Okay. Ngesibalinde nje besondele bengazi ukuthi siyabampintsha ozikhali bethi khona abavalelekayo. Bafethu ngicela niqhubeke share live bafethu ngicela. Nenze njalo bafethu share live. Ngathi ukuthi befika abangani beni la bethi asibatshelanga nani yabo. Umuntu ezothi awu bengazi mina angitshelwanga. Ala nenze njalo bafethu.
Ngicela niqhubeke bafethu, nishare live. Ngicela nishare live bafethu. Izodla abantu yabona. Yona leyo ayasho mina. Ayasho mina. Ubuyele kushini wakho kumdala into elight leyo. Awuwekho ukubona kanjani. Bonke lapho Lwanda. Angazi ukuthi ubamisha ama-packings. Run live bafethu. Bonke lapho besiximba. Ashele njalo bengene mase be 150 sobuza umbuzo wesithathu. Anenze njalo ke bafethu. Nenze njalo bafethu. Ngizoyenza ivideo namhlanje ngisho ukuthi kade sikhipha amathikithi live. Ngingabeke senibuyathi nizokhala nikhalela kumina nithi awube ningazi. Share live bafethu. Share live. Cela nenze njalo bafethu. Awushare ku-TikTok video. Ukuzwa umhlolo lo. Sanibona. Ukuzwa lo. Ukhuza lo. Imbenge le. Ushamlo nekhanda. Abantu abalike live. Asambe sek30. Ngicela nikhuphuke bafethu. Nakho uzolani ungalitholile ithikithi. Abalike abantu live. 30k ngisifaka umbuzo. Mabemisela ngizokhipha nama-VIP tickets awu2 mabemisela nje uyohlala necukuthwana into ka650. Anenze njalo bafethu, nenze njalo bafethu nizobona nanayo intshebe yami enkulu lena ubhebhenene le ntshebe awuyeni. Nitshebe ngaka. Masifika 30k ama-likes ngiyawubuza lo mbuzo wesithathu indawo zobalula ke kumina. Ya ngoba lenye bilula vele. Hayi bekusaka ukhisimuzi. Like ushare. Toboza lapho ukushare. Toboza ushare. Sharanu live izingane. Toboza lapho ke isithupha uyeni. 30k bafowethu. Isilungu tell your friends to tell your friend. Awuyeni. To tell their friends ukuthi kube it's bad. Jakhala. Yabo sithi 30k sibuza umbuzo. 40 sibuza umbuzo ku50 okugcina. Sayaka nathi 100 VIP. Nikuzwile lokho nizohlala nathi. Ufunda nenze enzani phela uyeni. Ufuna singahluleti incane kanje bafowethu. Ngithembile. Ngithembile. Naba bengena. Maximbi yaphila. Haba ku30 labantu uzokuzwa lokho. Hawu nina uyabona nina ngihamba nani. Hayi siyahamba. Umbuzo wesithathu ngani zakwethu becela usiphe igama lekhampani kuyilona ehlela umcimbi imbenge.
igama lekhampani ehlela umcimbi imbenge. La ngiyawuthanda lwethu iximba. Ulawulani usho into engaphelela. Ubani esimthathayo lapha? Ulawulani ulisho langaphelela. Phela umuntu osho into eqondile ngoba uma ithi inkezo mina ngazi ukuthi inkezo ithini. Yabo? Usho into engaphelele. Kuthiwa igama selilonke balibhalwe nje kanjalo ilona liphelele. Hey khona ethi ngezwa awuswanini madoda uyeka bo. Production. Uthini lo muntu? Uthando lwethu iximba-ke uyena ohlabanile. Uthando lethu ethi ngifela. Ulalwana usuku walisho langaphelela. Uthando lwethu iximba uyiphumele nethikithi lakhe asazi komunye. Abawinile ngicela bengibhalele kwi-inbox. Vela amagama ababhaliwe eceleni just to confirm. Webhudi konje umbuzo omunye uku40k yangithi. Yebo sa40k. Cofa ngathi awusabike lapho usifike ku40k. Silefo. La. Ifoni kalawulani ibhala half lapha ayiqedi. Lindela ibeke kanjena lawulani. Umbuzo ukuthi hayi lapha. Iyanqamula amagama. Buyikhohle. Uthi ibhala yona iyasende iyazenzela iyayilawula. Sobe sikhona kwimbenge ngithi sisondelani kimi ngisondele kini senze isondelment. Asondele ku40. Waya. Ona ngibabhalile Dobe sengenhlela njalo ukuthi niphuthelwa kunje izikha. Uthi ungasitshelanga la hey. Geranu live. azobona ngezithombe bengabhekile. Awubapha umbuzo lapho ukhuza umhlolo ngoba mina ngiphethe into esinda ngempela. Imibuzo osuyibuzile mingaki mithathu eyokuqala Mina ngixukuza ingqondo ngempela angidlali. Ngifuna umuntu ongena ama-profile pic abantu eyobheka imbuzi. Oqala ngale ngabuza ukuthi indawo zobikiphi. Phendule shaka. Esibili umculi ozobe khona. Bese ukuthi lo wesithathu ke lo wenkezo music production. Sekufanele ngize nowesi4. Yeah. Sike size ukuthi singabaxukuza sibathi ngamswela uziki sayi akancishani ngamathikithi. Yazi ngabuza into elula kanjani. Okay nganze kwethu uvivani ke lapha. Umbuzo uthi ngiyabapha lethikithi nje. Awubaba. Umbuzo uthi kunezitolo lapho khona amathikithi atholakala khona ngicela usibalele zona zonke ezembenge. Zonke.
Hawu Nkosi yami, umngani wami onefoni ebhala ingaqedeli. Zonke zibale zonke. Asayibala ngawami. Ngithi zonke ngisho nini zonke. Umnganami wathi ngibone lapha. Ngathi uye oyibale zonke kuqala. Noma engayifakile ikhoma laphana uthe uShoprite, wathi uCheckers, wathi uHouse and Home. Kulawulani ngisho ukuthi ibhale kahle manje. Ibhale kahle kulawulani kulokhu. Awuyahle yakwethu madoda ekade zama hey. Akubongela kabi. Kade zama. Uyashoda kodwa, uyashoda, hayi siyamncisha. Ushoda ngelihlezi lise ubani obhalile lapho uLusanda Dladla ngicathi uyena oqala obhale zona zonke. Uthe uShoprite, wathi uCheckers, wathi uHouse and Home, wathi uCompuTicket. Ngiyithanda kangaka itechnology ulawulana ukhohle iCompuTicket. Khawuyeni. Itechnology angicela ningibhekisisa kahle, ngiyacabanga ukuthi uLusanda Dladla impela nje okuyena oshaya isikhonkosini kokuqala nqa. Hey. Ulawulani lahlile futhi la kubo. Lawulani uqhuma kanjani kanti? Ukhohle iCompuTicket, ungakhohlwa kanjani ukuthi iCompuTicket? Itechnology ingaka. Liseqaleni. Cha uLusanda Dladla. Ya, uLusanda Dladla la nguMahlophe confirm. Uthi wanikana ulawulana uncishelane za. Ulawulana ngiyamthemba, embuze nozayo. Ngaphandle kokuthi uzobebuza unjenga, hey. Wenganza kwethu siku 50k njengamanje. Anikuphuma bafana lapho ntobozo. Hayi 15 bafana ngifuna sibe sonke lapha na uyeni. Uthani ngilwede. Yakhala yakwethu. Kushoda 4K nje, kushoda 4K. Awu bayaphothoma laba sekushoda 2 nje. Ngibethwe inetwork yase Eastern Cape. Eastern Cape kude kanje. Uzondiza so ngakutshela. London. One K kuphela. Sawubona Noli. Sawubona Noli. Cha mina ulawulana akangithinta uinbox, ngicela nje ukumupha i-t-shirt embenge, hayi uyazama hayi. Uzoyitholela i-t-shirt ke. Mfanye i-t-shirt embenge.
esho Themba ithikithi. engicela uthi ukuphi sibone ukuthi ithola kanjani i-t-shirt yakhe embenge ngoba nkosiyami uyayizamela iphoqwa ifoni Unjani wesitofuza? 51k njengamanje. sembuzweni wethu wokugcina-ke manje ngicela ubuze mkhaya ngoba mina ngifuna ukubuza imibuzo emibili yama-VIP ticket mase 600 ngibophele inja nogodo yemibuzo yangampela. Ngeke uzumhlola. Awubuze gazi. Uza kahle. Hey mzala. Yathuza kahle. Mina inkinga yami izoba lula ma. Ingenzi nje. Phela nguswele umbuzo. Uzobalungisela manje. Man. I don't know. Man. Mina umbuzo. Buzi ubuza msa. Ipost nganje ayikho ipost engapho manje. Ngicela ukubuza bafowethu ukuthi ngingazi noma isikuyavela yini. Ngicela ukubuza ukuthi bangaki o-MC abazobe bekhona emcimbini bephethe uhlelo. Uzovele zakha. Ngaze bawutholaphi bengalazi ipheji lembenge shem. Ngibapha imbuzi. Ngibapha nje imbuzi sibazowutholaphi impendulo. Hayi senutholile ukuthi ngizotholaphi imbuzi. Ngiba no check ipage nibhala imbenge Maskandi Festival ngithola. Yazi cishe ngababuzo onzima kanjani. Uyalo lawulani. Ha. Ufuna konke. Uthi bawungaka uthi bawu13. Uzothi 12 manje. Uthi ngaki manje? Uthi 12. Abantu lawulana kodwa lawulana. Lawulana. Zabonga lapho aphi. Uthi ngibo ubani uphendule kuqala. Okay. Uyena impela ulawulana. Ulawulana. Uyena impela. Qala wathi bawu12. Qale ngo13. Oh hayi cha. 12. Beqale kahle ngeke azethembi inkinga yakhe ngabe uqambele ifoni einambeni ngeke phela inqaba ukubhala inamba yodwa. Manje sithatha abantu. Eqale. Sithatha abantu. Mahlo. Akenithembele uMahlo anidecide ikusasa. Awula ngabe sesimbamba ngophondo lawulana uphendule eqala. Hayi asike simnike. Uqale ngani? Uqale ngo12. Ofakwe ama brackets manje. Athi kubo. Uqale ngo13. Uqale kahle. Yaqala ngo13 osithi 12 uphinde uthi 13 futhi. Asingambambi ngophondo hayi. No hayi ulawulane hayi cha kalithole. Yangabanjwa ngophondo awu selwile phela. Lawulane mfowethu njengamanje sithi usuyitholele ithikithi lembenge Maskandi Festival. Kodwa cishe ngabagila, cishe ngababuza ukuthi kule channel ekuthiwa Amaciko Podcast kuno MC ozobe ekhona laphana ebambe uhlelo umuphi lo MC obuya sebenza noMaciko Productions. Vele ikhaya. Bezobakhalela ngempela lapho. Vele iqale nakunjenge. Ayibekakhala ngempela young.
Bafowethu sibongeleni Lawulani mfowethu, Lawulani wesizwe, Lawulani kazwelonke. Asanda ufa la kufa khona uLawulani hey. Ngiyakutshela. Ngimagaya kafuni ngasanda wakhe hey. Ngemuzo ethi buzani imibuzo. Ungize mchune yaseyena uMC bafethu. Upresident wethu asikwazi ukuthi akangeni nje lapho. Uhulumeni akangeni nje Uhulumeni lapho. lo emakhanseleni mkhipheni emakhanseleni akalethe intuthuko. Futhi kodwa akasebenzi nalela page. Ngicela ukuthi ngiyaphila. Khamba kahle zakhe mfethu konjani? Asambe sekwi-VIP ingane zakwethu asambe sekwi-VIP asiphekezelane ke lana ngampela mele ujime ngampela kwi-VIP. Now 2 akwi-VIP 2 Konje i-VIP iqala ku 100k iyadura i-VIP 100k bafowethu. abayimisele nje mabefuna i-VIP. Antokoze lapho bafowethu. Bakhala ngokuthi uLawulani akathuli ngabusasho lutho uthi ngathi uphendula kuqala. Awuseqedile uLawulani senalo ithikithi manje sizohleka kuphela manje. Awuthi kubahleka Lawulani nawe ayi kancane. Phela kuyino kakhulu la uyona iomo le. Buka ngiyanilekelela ngami ngiyantobozisa la ngiyanilekelela. Uze share sifike la siya khona. Omunye-ke othe waba liqhawe uLawulani. Bonge lapho aphe. Abafana nami sengimsizile bafethu tobozani lapho ngeke. Abanye-ke abathenga amathikithi sambeni bafethu siyoseka umcimbi. Sambe sekwadukuza. Insuku seyisondele kakhulu. Bakhona la asebenawo amathikithi ngibapha ama-t-shirt abathi bona sina sesiwathengile ke thina sinawo. Abasebenawo. Wasiza wangikhumbuza leyo ndaba bhuti. Osenethikithi. Osenethikithi ke manje uthi mina nginalo ke ithikithi ngithengile. Akazoyitholela iskipa sakhe. Akavele ethathe ithole i-t-shirt yakhe ke uthi mina salinde nje u100k we-VIP. Othi mina nginalo ithikithi sengithengile. Akavele. Siza nge-VAR ke futhi. Ngumajo obefuna ungisukela uthini? Nangu nakhuza lapha Umsebenzi. Masokhanya uthi unalo. Sizofuna i-VAR phela uma uthi unalo somele silibone. Sicela ukulibona weyemaso khanya uzoyitholela iskipa sakho. Mawuthi likhona nje sizolibona socela urequest la usivezele bese siyathobeka sikuphe nje i-t-shirt yakho embenge ekhazimula ngendlela eyisimanga sisabheke 100k awunafika ngisho ku80 Ngobe ethi sengilithengile VIP. No, hayi ungarequest ngobe usivezele ithikithi uyithole iskipa sakho. othi senalo nje ukhona la kwipanel akasho request sim-ede esivezele ithikithi ehlabane nge-t-shirt yakhe embeke.
Yabona la kuyabuswa-ke la ku-life kamkhaya. Yawinwa nje iviki lonke leli Ulungele khankathi yini? kuwina. Kuzowina iviki lonke leli. I short left majobe short left ngempela nje. Isefonini? Lungile li screenshot bese wenza i-green screen mengabe ungena la ku-live. Request. Technology siyaziwa. Hawu asana sofuna uye ukuhamba nolawulani. Yasigagela lo. Yasigagela lo. Iyabajabulisa nje abalandeli. Abangena. Ade ngimuzwa lapha ebhimba ini. Kodwa Nkosi yami. Uthi ngibuze. Phela msana ukuthi Nkosi yami. Ngayikhulumi ngiyobuka wona nje. Mkhiza ukwazi ukugive up phela ungakatholi le VIP. Pushani bafowethu, ngicela nipushe bafowethu. 77 manje. Bathuthando ngam. Uvuselele ithemba lami. Ntobozani into enhle ngempela nje iyasetshenziswa. 80k buka nje 20k no hey akuphuthunywa ngempela. Ithi loli. Yabona kwi-VIP akuze kuba mnandi ngempela. Imibuzo yakho iqine kakhulu. Mawawungekho emcimbini last year usenkingeni awuyitholi le ticket. Kanjani? Ngifuna intombi enhle ecula kahle njengozahara isho kamnandi emadlebeni ihambe yethi loliwe hayi dudula. Akurazi. Ngifake Hawu sitoboza sonke nje la sitoboza sonke la. bese kuwina nge-PSG kuphela. Yini? Uzowina, zethembe Nkosi yami, zethembe. Trust yourself. Sebe. What? Tobozani bafowethu, hawu bafowethu. Kanti nenza kancane kanjena.
Jesu Kristu. Ndibona yizo Kusi ku-90k uyabona kodwa ukuthi yafika ku-100k uzoyitholela nje i-VIP umuntu Hawu, alale right. sesifikile kwi-VIP. Sikwimakhi manje, sikwi-VIP ngaphakathi. Sihambe siye ngaphakathi. Awu bafana Ntombazane, hayi kuthini Ntombazane bafowethu, nami ngiyanisiza nje, hawuyeni. NgiyaseToboza sonke. Tobo amatobo. Kuthinteke ngephutha wezanele Ndlovu lapho-ke. Bengitoboza ngilike lana bakithi. Nawe thumele bo bakithi, Nkosi yami, sengiyekile ukulike, ngi-invite abantu la. Iphutha bafowethu, ko-invite-ekile. Ngiyatoboza nami. Hawu, abantu engithe basenda amathikithi abo bathi sebenawo bathula nje. Bahlopha bakaveli kuwena. Noma bebedlala. Noma bengawafaka nje ku-inbox vele ngiphethe Noma basayowathenga. Mhlawumbe basayowathenga phela. Basayowathenga. Ungathi noma uyotsheleka kamakhelwane ungitshele ithikithi lakho. ngakwenza laba. Mathwala mahlophe kodwa ngayini ngaphandle kwakho la kungigifta. Bafowethu 100k now uyawubona. Nami ngiyibonela nje ithikithi le-VIP. Awu now zakhala. Haya. Awuzavele zakhala, awuswanini madoda. Yabona-ke manje into omele uyenze manje, ifoni kumele ibamba ngezandla zombili, uvuke uhlale phansi uma uphendule late la. Hey. Ziyakhala ngempela. Ayokhala uyithulisa, uchofe kangaka. Usuchofe kangaka. Umbuzo kulula, ulula kakhulu umbuzo. Ulula. Ozoba nzima lo wesibili, lo oqala nje ufuna ube lula ngamakhulu amabongo ngizwela abanade bechofa. Umbuzo ke sesiyaqala, umbuzo uthi imuphi umculi okhona kwiposter? Ulalele kahle, imuphi umculi okhona kwiposter? Osanda kufika emculweni washaya ihit. Efika nje. Uselihembe. Ubani ohamba nalo? Ubani ophethe i-VAR lapho? Ntombi yamambatha. Ntombi yamambatha. Ntombi yamambatha.
pupupu awunalo msindo mkhala plethi pupu Vele zakhala singane wothi nginibhekele. Awumane sibaleka manje lento ikhona lana. Awuyibheke mzana. unkeshemba obeliqhawe unkeshemba Efika. eyifikela nje Inkinga isilungu na kuyavela ngazi nalokho Oshayele ipande edidwini. mana khona othi yena oshokuqala unamaspo lo. No, hayi akekho ngempela. ulawulana usaphendula namanje Lawulani kanti hey. lapho sefuna uvula ikhompyutha yakhe kube yena odayisa amathikithi Into engiyibukayo. funa lisho lo nina ukuthi ithikithi lesibili silikhipha kuphi siyaphi mase siyalikhipha silike asifika kubani sikhipha ithikithi bathi 130 asambeni ayi umbuzo wokugcina ayi bafana umbuzo wokugcina lo mbuzo wokugcina ngiyakusho lokho uma ungekho emcimbini ngonyaka odlule usenkingeni ngoba hayi awuzuba mnandi ayi Number for network page imbenge Maskandi Festival page likhona lakhona yonke imininingwane engithola khona lapho Ngoba asazi. Singawuvula omunye live lapha nimangale nini. sibheka 130 manje 130 unaledi Akho khona nje hawu uyababona ke. ushuna ukuqagela mningi la Basho ukufikayo. khona uthi unaledi Kodwa tunalethi. Shothi iposta akazi nokuyazi. Mara ntobozo bafethu like lapho ama t-shirts baphelele phi ngoba besishilo ukuthi othi usenalo ke ithikithi yena uselithengile akaliveze phela silibone ethathele i-t-shirt yakhe salenceleni uyinza ngicela nje ngisho nebawazi sebuyile ubuyeke wena sekuyi festive uqala bakhona eqaleni konyaka ngibona uma mncane la edlula kunyaka bese ngasekho kuyamanje njalo phikisa nzima baletha ulali uyangilawula uXimba wena uXimba ulele ngani la lapho ke
Bamncane awufiki kade ufikile. Umncane kade efikile. Kodwa ngithatha into zami. Yinizi. Ngumamncane vela. Uma mncane lo. Umamncane lo. Abasatobozi komkhaya manje abasatobozi. Sekuhlunga izithupha. Toboza lapho-ke. Akube yisematoboza mall. Akube yisematoboza. Engikuthanda yibona abayisholo bafuna 130. Bathi bayisholo bona. Ngoba mina bengizothi 150 mina. Mina isavumi. Toboza lapho to. Awu ngiyatoboza 24/7. Khona baleleyo thina siyatoboza 24/7. Toboza wathi uzotoboza. Iphutha le invitation Nkosi yami ngiyatoboza lana. Akube yi15 lapho Nkosi yami hawu Nkosi yami. Kamampangazithi. Akusiliphi. Oh wena vele wathi indeni. Cha vele ibirthday yami salishucula. Wayibheda ngeke phela vela ngilele ngubuku. Nkosi yami ngimahliphi ngikwazi ukuvula ikamera. Khona into enjalo. Uhliphisa ngisho ibirthday yakho ke namhlanje. Hawu cabanga. Uyayihliphisa. Ulani? Hayibo. Vela sicule. Ngivele kanjani ngahlakala? Uyabona njengoba nami ngivela. Nami ngimahlapa. Vela bakithi. Uyayibona into la ekhanda yabo? Nami ngimahlapa hlapa. Ngizocula. La. Ulani? Awu madoda. Wavela noLightcham wavela nenze sanibonani. Kwaba iveli yasimenti. Lamesha white umama. Kwaba ivelocity. Ngiyabona ke. Uthi uyo. Ufuna let's happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yo way. yewe. Ngobayini kodwa ngaphandle kwethu. Oye. Kunani endlini ngiphethe yakho Happy birthday to Sicula Naba kanjani befika sakhona? ku-130 naba befika. Hehe wemadoda. Yewe. Yazi ngicasukele ngibona leyo video leyo ke. Yeyi. Owacasuka kanjani bekucula mina? Ngicika lo yewe uyadi lokhushiwe lapho ke video yewe. Hawu shame. Nazi nayona ibirthday. Nazi nayona ibirthday yami ngalo yewe wena. Sabathe uyabekezela ukuthi yawe. Uthi yawe. Hey Nkosi yami. Awu besikukhandela usuku. Happy birthday. Azitha. Yayinhle ke la birthday le yayinhle. Noma bangicisha ikhekhe nje ngaqala wena ibirthday nje umnyazo wekhekhe ngalokuthi. Hawu. Weya baba, into esayigejana. Sesiphakathi 130.
phakathi. Nakhe 130 lapha kunjalo nje. Hey baningi abantu Ngobe abalindile. ngobe ngishilo ingane zakwethu ukuthi umbuzo wethu wesibili we-VIP ticket uzowe nomuntu obenolwazi lomcimbi ngonyaka odlule. Umbuzo wethu ke uthi yini awuthi ubuze kahle angifuni ukunihlukumeza. Umbuzo wesibili uthi yini igama lekhampani beyihlele i-first annual yembenge ngonyaka odlule. First annual yembenge ikhampani behlele i-first annual. Oh, no content. No content, no. Umuntu akekho serious lo. Ngani sekhona oshilo manje. Kodwa niqhubeni isho bafethu sibone ukuthi nihambe nize niphendule. Ngifike phake sinike nje ithuba lokuthi umuntu esho nje. Bazikhalele. No content. Yayishaya VAR ulawulani fast nge-VAR ejeje. Uyambona umuntu ochithayo lo. Ubone kushiyo wasesha. Hawu mamncane sememezi. Hayi uthi umbonile kahle. Hawu sememezi. Uthi butheni mamncane. Hayi ukejile mamncane. Hayi ukejile akuyena. Okusho ukuthi ngabe uye lona. Obeliqhawe. ULusanda Dladla uthe waba liqhawe. Inkinga phela ngithi asenze itiye siyelifuna igama ulibhale njengoba lenjalo ngoba naye umuntu angethanda igama lakhe libhalwe ngendlela ongayona. Oh, hey. Cha khona isengathi igama elilodwa. Ya Usimiso okuhle osho kuqala. Usimiso okuhle uthe engahlabi ngakumisa production kanti igama lekhampani engahlabi ngakumisa projects. Oh, ish. Ulusanda ke Dladla uMadladla Mgabadeli kusho ukuthi usavela ayitholela. Mningi into yakhe mkhaliphi lela hlombe leliya. Sazobucinga shembe. Ngisapply ehlobo. Ngicathi okosuku sekuphelile sekusele abama t-shirts abayafuna ama t-shirts ke singadila nabo. Ngokubathi ngemibuzo nje embalo. Othi mamncane khona othi engahlabi ngakumisa music festival. Khona uthe kwadukuza. Ulusana Ulusana Dladla wini wesibili. Hayi phela kwazi. Ulusana Dladla lona wasibili. Hayi Lusanda. Hayi Lusanda. Hayi Lusanda akwazi phela. Ake sibuke ukuthi ubani umlandelayo mekunjalo. Akwazi. Wayibheka le ndaba asiyibonanga. Cha kodwa vele VAR ethu uyena mahlobo.
Hayi nolawulani kahle lawulani musa ukuthathela ezinye ingane shiyela abanye. Engahlabwa Ubani ngisa la festival. cha senzenjani sikhetho olandelayo noma sishintsha umbuzo siqale phansi asikwazi phela umuntu osephendulile ingane zakwethu akabusaphindi. Asiqale phansi ngenxa yokuthi laba abanye abashilo basho ngoba naku sebebone labade beshilo kuqala base belungisa lapho. Yeah. Futhi komele siqale phansi. Ay anivive lapho. Simiso kuhle uthe production instead of project. Uthi uMahlophe uMadladla kanikezwe iVIP bese igeneral ke kube yona esule egameni lakhe. Oh ayike. Shothi kuzophuma omunye ugeneral. Yeah, ngisho ubethola u2 yena njengamanje useno general no VIP. Futhi akathatha uVIP. uMahlophe usuggesta lokho nalowo mbono ukuthi kube ukuthi akanikeze akayithatha iVIP yakhe ejive nabantu Awe dance bakithi. yeah kuna kungcono lokho ke lele abelithola eqaleni ke should yilo eselizophuma manje ele ku auction. Asinikwa 135k kungcono. hayi noma sekungabapha lelo ngoba vele seliphuma ezandleni zomunye noma siliphe yena ulusanda kuyena olubuze lo mbuzo sikuphe nje amandla lusanda kube wena ophisana ngalo leli kube uwena umuntu ozosibuzela umbuzo. No wemzala anginishiye lapha. Nginendlela kusasa enzima kakhulu. Hayi sibonge mntamkhulu. Engivusa ekseni kodwa bengithe angalali madoda kuphushwa. Hayi nathi sesokhumuka vele. Hayi izingane zakwethu ayibonani ngokuzayo lapha ngenipha amathikithi njengenjwayelo. manje ngaleli asenze njani No ngithi soqala phansi buze umbuzo omusha wegeneral ogcina. Yeah. Siyacela osephendulile engaphenduli ngani zakwethu ngoba kuyaphazamisa uhlelo esisebenza ngalo mase unalo ithikithi nje usungabukela ezinye izingane ngoba ugcina ubapha imbuzi. uthi akanawo umbuzo yena okwakhe kamasonde hello umbuzo olandela uzothini Awubaphe ekhaya awubaphe mina kuyangiqinisa kakhulu isandla ngoba sekuyigeneral vela 60. Lapha nje khona sokhumuka nathi. Okay ngibuze bafowethu ukuthi umcimbi uqala ngasikhathi sini uphela ngasikhathi sini
Awumahlope. Ikweletu zani ke lezo? Six. 6 to 6. Awulahamba madoda ithikithi yezo. Khona uthi muphi umcimbi? Akwazi ukuthi awazi ukuthi muphi umcimbi. Uma ukuthi uyayibheka account yami fangabe yazi ukuthi ngiyakumuphi umcimbi mina kuleli viki esiyakulona. Leli viki. Utumnika. Pushani bafethu shoni. Ngiyathanda mina lanje. Uthi uyangithanda noma uthini? Theni. Sesiyitholile i-answer. Niqhubeka nisho sibone ukuthi mina nizoqagela nithini. Ukhona nje usethe wahlabana. Kwase kwena amantombazane odwa nje la kwenzakalani? Majonga afuna ukuthenga ihenisi nase wase kwena okazi bodwa nje. Nana ngiyabonga. Bagijima labo mama labo. Umtshali. Singamkhipha osho okuyikhona. Ngiyancane singamkhipha manje. Ukhona phezulu uzikamehlo ngazi amehlo. Zamehlo entombi phezulu lapha. Ucimbi uqala ngo-10 until later. Nosho unokuqala phezulu. Yazi ngiyabona. So bafethu seniyazi ukuthi nge-15 November kuzobe kunomcimbi kwaDukuza eShakaville Sport Club.
ithikithi elipaid 100 rand. General one. Ayiseke libheti yaphela ayisekho nje. Okay. Sekune-general bafethu 150, ithikithi le-VIP 650. Yes. So umcimbi uqala ngo-10 up until late. Yabo? Nifike bafowethu nathi besikhona. Yabo? Umcimbi Singangozulu ebuye emakhaya. la ngaseThekwini. VIP sakhona. Ufuna ukuya yonke indawo la ngiyakhona hayi akunankinga sahamba. Asihamba. Okay, uma mncane khona umbuzo efisa ubuzwe la. So umuntu ozokhona ukuphendula uzoyitholela i-t-shirt yembenge. Umbuzo angazi kodwa ngoba phela uzoba uma ulandela umcimbi wangonyaka odlule uzokhona ukuphendula la mbuzo ngikuphendule nje uma ungenalo ulwazi. Umbuzo uthi umcimbi ngonyaka odlule wangomhla kabani uzuhlehlisele umhla ka 16. Wangomhla kabani uzuhlehlisele umhla ka 16 last year first annual yembenge. Uyithole i-t-shirt mase siyahamba. Zakhala izingcingo. Bafethu ukuze ningalokhu niphuthelwa nje ukuyiwinela la masinemibuzo esibuza ngoba izoba khona mhlawumbe so sazobuya mhlawumbe ngolesithathu sofika futhi letha amathikithi noma ngolesine abantu abafollow ipage lembenge leli-active lonyaka khona leli nje el-active le-post zakulonyaka abafollow lo page khona bazokwazi ukuthola yonke imininingwane iyapostwa lapha izinto eziningi ngembenge. Yonke into ngembenge bafowethu search imbenge Maskandi Festival uzoyithola. Uma ungayitholi kwi-post ngicabanga yesibili i-post yesibili phezulu kwi-account yami ngiyithegile. Khobela ntoni? Ngiyabonga intombi yamambatha. Usebenza wathi uyosebenza sebenza wathi uyosebenza sebenza wathi uyosebenza. Bhalela umkhala njengenkosi ngene kuye umbhalele noma ubhalele uAphiwe Hlophe lapho. Sebenza wathi uyosebenza. Abathi i-ambulance asethembisa ethola zonke uhlobo leziguli. Kunze. Yiye ethe yahlabana nje i-ambulance isithembisa ithe yahlabana. Bathi ufisa okuhle Tito.
uthe mhla 26 October. Isokuhle Tito. Yeah. Umcimbi womhla 26 October last year kwanemvula wahlehlwa mhla 16 November. Ngoba usuhleli November nakulonyaka. Ngibongela bafethu cha singabonga ithuba nabantu isikhathi abasiphezele sona kusebusuku kunjena nje kube ngabe balele benza into zabo kodwa bazoba nathi la sibonga kakhulu. Ngicela bonke abathe bawina namhlanje amagama abo uMahlopho wabhalile bengacela ukuthi bemthinte. Acela ukuthi unithinte aphiwe Hlophe noma nithinte yena umkhala ozobe senisiza ngayo yonke into. Ya ngicela kanjalo abathe baba nje bathola uyiwinela namhlanje bengibhalele ku-inbox yami noma bebhale epagini lembenge umuntu esho ukuthi ngiwine ithikithi elukuthi ku-live ka-Last Chima kuzoba lula kakhulu kodwa amagama uMahlopho wabhalile phansi vele uzongithumelela ngathola Ungafiki uqamba amanga lapha. ngafika uqamba amanga vele abhaliwe nami ngizowakhumbula singiyabazi nje abantu abathe bawina. Ngaqamba amanga bafowethu. Ungathi uwinini wawinanga bese-ke into ezokwenzeka uyawina bese uze emcimbini ngeke ukuthi usuwinile usuthi wena ithikithi lami ngicela lizonika ubani sinikeze ubani elakho Uma ukuthi awuzi wethu shona ukusheshe wethu uma ukuthi awuzi shona. ongezi uma kuze ufinyele emcimbini usho ungayi utshena ukuthi mhlawumbe lonikezwa bani ithikithi lakho ba uzolithola nje uthola esandleni. Uyafuneka ulawulane la emcimbini. Ngiveza ukumbona cinga ngosuku lomcimbi lawulani. Ngikubone. Hayi mkhaya ngibongile kakhulu angigumuke. Akunankinga mkhaya. Asigumuka. Sina vele Hey, sorry. Yobe. Nakungivela. Uyavela gazi. Uyavela gazi. Ya bafowethu sibongile kakhulu bafowethu. Ngixolisa ukusheshe ngibafa benisiqedile. Bafowethu 15 November sekwadukuza eShakaville Sport Ground. Sobe ngikhona nami bafowethu. Awuyini. Ofisa ukungithuka ukungishaya ngingakho ukungijabulela ngoba phela ngifuna yonke into. Akunankinga nizobe senikwenza ke lokho ke bafowethu. Sibonane nje kwadukuza bafowethu ngizobe ngikhona. Yabona nje ngalolu suku lolo ngikwadukuza ngokuthi mangiqeda nje emcimbini bese ngadla ngibheke emakhaya yabo. Yeah. So kuleli viki bafowethu ngehla bengifisa nje ukuthi nginibone ogcina kulonyaka bese ngiyake le matuba awuyini. Noshune battery yaphela. So sibongile kakhulu bafowethu. Yeah. Let him go. Let him go. Let him free and sleep. Buy his card, man. 25+1. Kulezi kakhulu bafowethu. Isi 10%. Ngithanda kakhulu bafowethu.